Get you, out back, get you, out back, get you, out back. Awangena kanjalo long division isibalo somlumbu intombi zimdabukelanga zamqoma ngoba zimthanda umthunzi ophumula intombi noma yongane yakho ophumula kwesami isifuba yimi wethu icrush onyoko bephelele bafana hawo ngumgodo kulahla umuntu wamlahla uma wengane yakho ngamcosha ngamthintitha ngamenza utho wabese uyamfuna futhi wena abafowethu ngingena kanjalo igama lami nguSkhuKhomo. If you are new here, please subscribe in our YouTube channel and also put a notification bell so that whenever we post new videos you get a notification. If you have already subscribed, siyabonga kakhulu. Thank you for your continuous support. Please bafowethu ngiyayithoba kunina phambili kwenu ngithi cela ni subscribe bafowethu ukuze sikhule sonke nami ngithola umdlandla ukuthi ngenze lama video bafowethu asingene kuye namhlanje. Abafana bakaMgqumeni noma ake ngithi ilunga labafana bakaMgqumeni uJezi elikhulu okuyena ulidayo seveze ukuthi usefika isikhathi sokuthi eveze amahlazo neqiniso ukuthi ngobani labaculi labahleli bemcimbi abaloke bemile endleleni yempumelelo yabafana bakaMgqumeni. Kuyokwakhumbuleka phela ukuthi abafana bakaMgqumeni bathathe over umsebenzi after ukuthi uMgqumeni sedlulile emhlabeni kwabe sekuzaleka abafana bakaMgqumeni okuyibona abafike bathatha umsebenzi webhova bawubeke ebalazweni noma ezingeni elinga-32 noma elingaphezulu. Ngakho-ke sekuvezile ukuthi kunabantu noma abaculi abaloke bemile endleleni yempumelelo yabafana bakaMgqumeni nabadinwayo uma igama likaMgqumeni lingashabalali engqondweni nasey'nhlizweni nasemlonyeni yabantu abathandi bomculo. Ngakho-ke uthi sekufika isikhathi lapho kusafanele eveze khona amaqiniso ukuthi ngobani labaculi laba nabahleli bemcimbi abavala impumelelo yabafana bakaMgqumeni nabangafuni igama lebhova uMgqumeni liphakame njalo lihlale liyengqondweni nasey'nhlizweni zabalandeli bomculo. Ngakho-ke uthi ngokwakhe uJezi elikhulu usethole ama-voice note noma ama-rekhodi lapho kusuke ingxoxo between abaculi abathize nabahleli bemcimbi befonelana bodwa bekhuluma kambi ngegama labafana bakaMgqumeni bekhuluma kambi ngegama likaMgqumeni. Ngakho-ke mina ngazi nina nongitshela ukuthi ihamba kanjani lena ngoba ngokwazi kwami mina ama-network companies akavumeli ukuthi enikeze u-third person i-conversation ekade yenziwa abantu ababili abangakuhlanganisi wena. Meaning uma mina kade ngenza kade ngifonela ubaba ongizalayo angeke kusuke-ke ukhazini wami efonele ka-MTN ethi ngicela ninginikeze i-conversation kade uSkhumbuzo eyenza nobaba wakhe ngaphandle kwelokhu ngaphandle komyalelo wenkantolo. Inkantolo kuphelene egunyaziwe ukuthi ingayalela ukuthi u-MTN noma uCell C noma uTelkom ukwazi ukunikeza lo nkulumo eqoshiwe. Ngakho-ke angazi mina bafowethu nina nongitshela ukuthi ngempela uwathathephi lamalokhu uwathathe ngoba futhi akulula ukuhekha MTN no-Cell C akulula ukuthi ungabahekha nje. So angazi ukuthi kuthole kanjani ngoba yena seyi-third person phela mengeke kulube lula ukuthi ethole le nkulumo eqoshiwe zalaba kodwa akasazi silinde bafowethu sibone ukuthi iyozala nkomoni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu igama lami nguSkhumbuzo akakhulu. Siyacela bafowethu ni subscribe ku-YouTube channel yethu. Siyacela bafowethu asikhuleni sonke. Siyabonga.